Nyono Maphiko aya phephezele njengophephela uphephula konke uchaba indawo yendima. Nyono endize maqede kwaphebezeka konke okubi somaqhuzu oqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe. Ndlondlo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, inhlansi ehlokomalise enkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangaqhiza qakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwafefezela izingwe nezingonyama. Madoda yamkhothamela sikhonja khondlo vuze eThekwini kwaye kwasizamazama nakwamhlaba uyalingana. Miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni salingana. Izibongo zoKhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mlaba. uKhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele mbukelo Ukhozi FM TV igama lami nguNeliswa Kamhlongo namhlanje usuku lomakoya sikhona la eBeer Rovers eDurban KwaZulu Natal sizela no spin-off for imakoya imbizo lalela uBig Zulu khona uTshatha ukhona njengo MC wakho kukhona umthandeni untencane baningi abakhona abazobe besinandisa namhlanje sigqokile sibahle sigezile itheme yethu namhlanje ubhinqakazi njengoba ungibona nje igama lesibongo somcimbi ngisibambile ngithambe ukuthi nawe njengoba uzoza igama nesibongo somcimbi uzolibamba ke amalungiselelo aqediwe aphethiwe silinde wena Makoya imbizo 2026 igalelekile khona la eThekwini eBeer Rovers njengamanje nginomine enhle kunene Trade and Marketing Manager wakhona eSmirnoff sanibona bhuti njani Sawona nkosazana sikhona singaza nina siyaphila so Makoya imbizo 2026 ngifuna ukwazi ukuthi kungani nikhetha ukuthi nize eNatal eThekwini ayoqala iyoqala impela ma so mangasenza ucwaningo uzothola ukuthi na inhliziyo yeSmirnoff kahle ila kwaZulu abantu abekuyibona abathanda ibrand yethu angisho sabekho kwezinye izinkalo kodwa baningi la kwaZulu so bekumele siqale la sasikhona ukuthi na sinamandla sinothando sinabantu abathandayo ibrand yethu ingakho siqale la eThekwini uthe siqale la eThekwini shuse eyoqala khona nezinye izayo impela sesiwami kuningi sisazokwenza sesiqalile already besenza ama activations kwamanye ama tavern sifikelela koNanda sifikelela kwaMashu siyana seMlazi zonke lezi indawo le sizoqhubeka ke siye naseyindaweni eziqhelile neTheku sifike nje koMpangeni sifike ko South Coast nakuLunda ngifuna ukusho kuningi ngoba sakuhlela sifuna nje ukuthi abantu bazi kodwa ukuthi na ibrand le ethandwa abantu nabantu siyabathanda sizama ukuthi abantu ba-understand ukuthi nathina siyiSmirnoff kahle ithina Makoya ngaphambi kokuba ngikudedele bhuti wami ngicela ukwazi ukuthi i-line up njengoba ishisa kanje nihlanganise kanjani kwaZulu uyathanda umculo kwaZulu uyathanda umaskandi kwaZulu uyathanda ihouse uyathanda igqomu sithe nje asithathe into okuyiyona ethandwa abantu iSmirnoff sesiyathanda already into efanele siyenze manje ukusona ukuhlanganisa abaculi abathandwa abantu njoba usushile sinontencane sinofuzani sinomthandeni siimphoseni olehleza just uku-entertainer nje ukuthi na hey siyayishubisa ngempela ulehlezi yebo surprise act yethu ke sibonga kakhulu futhi mina kubonga mina nkosazana ngibonge nakuKhozi ngineqhawe lomculo kaMaskandi igcokama mthandeni njani bhuti wami sikhona my sister kunjani siyaphila kakhulu usanda ukuperforma njengamanje ngicela ngeperformance yakho obvious always amazing yeah I love it iculo lakho le World Cup lama who noma who kukhona nobhuti Mbuli lapha nobaba uMbuli liqhakambisa ukubumbana kwase-Afrika noma kwama-Afrika ngicela ungitshela ukubaluleka kwemessage obufuna ukuyidlulisa ngalela culo imessage ebalulekile kakhulu ukuthi nje wona wonke umuntu ngithi as a king of Maskandi ngithi no panic no frustration everybody must say Africa unite siyabonga kakhulu yes ngicela ukuthi nje njengoba ibafana iqualifyile ukuthi iye uyodlala kwi-World Cup siyeseke siphinde futhi senze sure ukuthi makwenzeka mhlambe iqhuzuka elinye izwe lase-Afrika likhona la onke amazwe ase-Afrika singabantu abamnyama sileseke lelo zozobe lisele silinike support nge-Africa Unite so siyabonga kakhulu nesupport nje kubantu bayastreama lapho umculo ngigcine i-300k njengamanje so siyatrend vele exactly izothatha number 1 njengekudala so ngibonga nje abantu
konke lokho akukhona ukuhlakanipha kwami ukuzenzela kwami umculo ufana negambling uyenza ugeje wenze kuhambe kahle. Njengamanje ngiphethe intokazi edlale iqhaza nendima enkulu ekwenzeni ishow ukuthi umusic weGqom uyaqhakambiswa. Siswami DJ Sindo unjani? Ngiyaphila sisami unjani? Ngiyaphila nami usanda ukuperform stage ngicela ungitshele ukuthi liphi leli culo elilodwa ubudlala stage abantu bayahlala. Hayi nami namanje kusangimangaza ukuthi amaredo namanje abantu basayisokozela, which is a song released many years ago, but every time mangidlala abantu kuyengathi bayaqala ukuyizwa. So yeah, definitely amaredo my song. Period. Ngifuna ukwazi ukuthi mekuthiwa khetha phakathi kweGqom noMaskandi yini oyikhethayo? Tough-ke leyo, i-tough kakhulu ngoba nemaskandi na uze kabi umaskandi, kodwa definitely I'll go for iGqom. iGqom, Queen of Gqom. Alright. So, ngifuna ukwazi ukuthi ubani umuntu empilweni yakho kule ndima yakho yomculo odlale indawo kaMakhonye obekucebisa akuqondise kwi-journey yakho emculweni. Baningi ne, kodwa I will say if ngaqoka oyedwa nje okuyena umuntu from day one nje was always been by my side, engikhuthaza every time akhona engakuboni kahle ngibuze yena nje anginika ama-answers a-right, angibonise la ngenzi but khona it's definitely uDJ Tira nobhuti wami uDJ Sox, nga-introduce uyena uTira uSox. So nje obhuti bami nje laba kuyibona abangikhulisile kwindima yomculo here and there la ngaboni kahle khona, and la ezinye zezinto engeke ngiyibone ngazo bezenza kubona so okay la kwenziwa kanjena and stuff. Yeah, so yeah, most definitely ngingasho nje ukuthi uDJ Tira. Ukusina njengohlanya siyabonga kakhulu umcimbi kaSminofu. Njengamanje ngiphethe ingqwele yomculo kaMaskandi eSouth Africa. Abanye bathi inkosi kaMaskandi. Ubhuti ninjani khuzani? Wena uthini? Mina ngizwe inkosi. Ngiyabonga. Ngiyavuka nami. Hayi ngiyaphila igama ngokhuzani ngwaMpungose. Kubalekile ukuzethula njalo ngoba kunabantu umhlaba mkhulu ngeke uqede. Kunomuntu ozobe eqala ukubona le interview yabona ukuthi ubani manje lo. Yabo so kumele uacte ngazuthi bongani bayakwazi. Ukhuzani igama ngwaMpungose phansi kadla mandaba ngizenzela kuMaskandi esizweni sikaMaskandi ngihola iBlue Nation. Blue Nation, siyabonga kakhulu bhuti. Usanda ukuperforma njengamanje, ngifuna ukwazi ukuthi uthandelana ukuperforma la eThekwini eKZN, uperforma yonke indawo, yini oyithanda ukuperforma la eThekwini eKZN? La eKZN ila esuka khona. Uma ungabheka ilokhuzana abacwaningi mabhuku baka bebe social media baveza ukuthi iKwaZulu Natal ila khona esine fan base khona eningi compared to amanye ama province. Why? Because ke ngoba siqhamuka khona vele la, so ke kuke kube mnandi ngasonke isikhathi ngoba mawuzophefoma eKwaZulu Natal unawo lento ethi ngiya kwi home ground ngisekhaya. I-team ke sukudlala ekhaya iba ne-advantage ukuthi ke kuba nama fans amaningi njengoba ubona abantu begida kumnandi konjeyaka. Nathi bekumnandi umengekho lana sizokuplaka ngokuthi ungaba khona kuphi khona uzokwazi ukumbona uKhuzani, kodwa bhuti silethwe iSminoff. Ngifuna ukwazi ukuthi uma ngabe mhlawumbe uthola ithuba lokuthi uhlale phansi nanoma umuphi umuntu endimeni yomculo ungahlala phansi nobani ushare isiphuzo nayo seSminoff? Umculo mculo Anyway. Ngisho phesha kwelwandle. Hayi ngafuna ukuhlala noChris Brown khona sizoqala sehle phezulu sobabili bese siqala phansi. Akamisa uSefes uphakamisa inombolo ubani isikhopo la. Hola. Enginayo manje indoda eshisa ikhotha njalo uma behind the decks. uGolide wenza njalo namhlanje ePriya Rovers. Butamo njani? Ngiyaphila njani? Siyajabula ukuba nathi nawe namhlanje kuKhosi FM TV. Usanda ukuperforma njengamanje. Uma kuthiwa funeka wenza i-dance move eyodwa for the rest of your life, uma uperforma yipho yenzayo? Ngeke ngishaya ivosho bethi yokhathala. Ngingazama noma yini angazi noma ngingazisela ingalo. Alright. Siyazi ukuthi wena manje awusasiyena uDJ kuphela. Ususoma business. Event yakho siyakuzwa Golide. Ngifuna ukwazi ukuthi iziphi izinto oyifunde ngokuba on the other side. No, into engifundile
I feel like the more ungena kwi-business industry la ufunda khona ukuthi usu-creator amathuba amaningi omsebenzi nentsha cause baningi abantu abayintsha abanganayo imisebenzi. So ku-event yami nje nami baningi abantu engibaqashile ukuthi basebenze just ukuthi nabo bakwazi ukuthi balethe isinkwa etafuleni. Bosisi ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Sisela eBria Rovers noSmirnoff. Ngifuna ukwazi ukuthi yini eni-enjoyile so far? Well, ngi-enjoyile kakhulu uKhuzani noMthandeni and no-DJ Sindo, and I was happy to see her for a long time. I love that when sisona. Nami ngi-enjoyile kakhulu uDJ Sindo and ngiyalithanda ke igqom no-Goldmax. Yona bengimzele. I love that. Usewuzela uGoldmax. Khona abanye abangaka-perform and funa ukubabona be-perform. Yes, I want to see Nkabi Nation. All right, wena sisona. uNdlwandle Nkulu. Ama-triplets. Ninjani basisifana? Siyaphila Nkosi, sisi njani wena? Ngiyaphila nami ngabe khuluma noba. Uthetha noThandi from the Eastern Cape. Righty, sisoma njani? Ngiyaphila mama unjani? Ngiyaphila nami ngabe khuluma noba. uPrecious wala eThekwini. Okay, what inspired ama outfits eh? Maskandi. The love of Maskandi. Yes, I love that. Iyiphi iflavor yeSmirnoff oyithandayo? Tom. Tom. Lengaso namhlanje sisaphuza sona. I love that. So that's Swami. Iflavor yeSmirnoff oyithandayo. System with a touch of 1818. Clacky. Indoda le ethwele igame ye-hip hop ngomgogodla. Indoda basatha one by one ingqwele iqhawe njengamanje nginenkabi yeswe. uBig Zulu futhi njani? Khona kunjani? Siyaphila nathi bhuti. Usazoperforma manje sikhona la eBria Rovers for imakoya imbizo. Mengase kube khona iculo elilodwa ekuthiwa nje ilona lodwa kufanele uliperform. Iliphi ngobani? I-Home Sweet Home. Ya ngoba mangila ngisuke ngizizwa ngisekhaya. Beautiful man. Ngifuna ukwazi ke njengoba sila siyazi ukuthi sihlanganiswe iSmirnoff. iSmirnoff i-celebrator omakoya. Ngifuna ukwazi ukuthi uba leyo muntu oyedwa osempilweni yakho omakoya okucebisayo kwi-industry okuqondisayo ohleze kuseka. Kwi-industry noma empilweni. Imina. Ja. Ingane zami. Because FM TV sisakhona la eBria Rovers for imakoya imbizo. Njengamanje nginentokazi enezolo imtoti, intokazi ehlokomise iBria Rovers. Lwa Dlunkulu unjani siswami? Ngiyaphila siswena njani? Ngiyaphila nami. Usanda ukuperforma njengamanje. Ngitshele uzizwa kanjani? Ngi-happy, ngi-excited. Yabona nje manje ngiperform umphathi uBig Zulu ngifisa ngabe ngilapha stage. Ugibela Ngithe awuthi ngibe la nawe lube maphiko Liba ukhozi. So silana sibizo Smirnoff. Ngifuna ukwazi ukuthi njengoba nje sibizo Smirnoff, siyazi ukuthi uSmirnoff uthanda omakoya. Ubani umuntu ongathi kwindima yomculo ube umakoya, uyaku-advise, uyakucebisa, uyakubonisa? Obvious. Umphathi wami loyo uBig Zulu nje ya uyena umakoya. Umakoya wakempela ke. Ngifuna ukwazi ke futhi ukuthi uma mhlawumbe uthola i-opportunity thuba lokuthi uhlale nomculi oyedwa mhlawumbe wase South Africa noma waseMelika, phuze naye isiphizo seSmirnoff. Ungahlala naye uthini ungakhetha bafuthi? Ngakhetha umphathi uBig Zulu ngitshela ukuthi every day nje. How? like every day. Leyo ndlela. Yeah, but I'll choose him over and over again. Ukuthi yabo siqhubeke sinikane leyo advice, anginike leyo advice, you know, and build a better. Njengamanje nginesithandwa secountry umsakazi wakho noma umsakazi wakho Ukhozi FM enimthandani sithandwa nzuza njani?
Ngiyaphila mama unjani? Ngiyaphila nami. Lalela, usufikile, ugalelekile. I-performance oyithandile so far njengoba usafikile. Ngithande eyaBig Zulu. I mean Big Zulu is Big Zulu. uBig Zulu nje uhlale vele enze into enomlilo e-stage. So yeah, Big Zulu definitely obviously no just ukhona wena. So ukhozi FM nje sithi phambili. Khona ke abasazoperforma ubani osumlindile ke manje ukuthi mase performa yena sengiyahamba. uQ. uQ. Ngifuna igqom lidume ekhanda. Just to know that sekuseThekwini kwangempela. So I'm just waiting for him to just seal the deal. Njengamanje sise-Bria Rovers khona uGold Max estage nithe uGold Max usakaza ingoma niyamthanda ubani omunye efuna ukumbona perform Igama lami ngufezeka wami ngoba phansi le kwamaphumulo wantombi ehlula unina. I am a Maskandi and a lifestyle content creator. Yes. I love that. Ngiyabona indlela ogqoke ngayo ukuthi hayi lo iciko sikhona la kwi Makoya Imbizo. Ngifuna ukwazi ukuthi ubani omenjoyile eperform. I-performance kaKhuzani. Outstanding performance Nkosi yami by uKhuzani iDlamlenze. Siyabonga kakhulu. Sisinise ukohlanya, sabamba ulayini, sawudonsa kwamnandi kanje. Kwamnandi kanje ya. Ngaphambi kokuba ngikudedele ukuthi uhambe, iyiphi flavor yeSmirnoff oyithanda ukufa? Okay, I've got angazi noma strawberry, but there's a strawberry something. I-pink. Iphethe. Imnandi. Yabona? Hayi, ushaya. Yes. Ngiyabonga ukuthi siyabonga. Ngiphethe umphathi wohlelo. Okade siphathele kamnandi, usasiphathele kamnandi namanje uhlelo. Just unjani? Siyaphila sinjani intombi wamhlongo? Ngiyaphila nami. So, uphethe uhlelo, ngifuna ukwazi ukuthi njengoba usufikile uliphathile uhlelo, umbani okade umenjoy akhathe perform. Ayibonke. Ayabaculi bonke benza into yamehlo. Kusukela Big Zulu, Ndlunkulu, Smirnoff onto encane. Ayibonke yazi. Ngoba even no DJ DJ Wabble. Awunswembu kakhulu. Usithatha wasikhumbuza emuva nje nge-old school kancane. Yeah. You know, bathi ngesingisi uba politically correct. Awufuni ukuba sesayidini inkosi. Ngiyayibona lento yenzayo. Kodwa Big Zulu. Yeah. Abeshaya stage kakhulu. Yeah. Lalela umcimbi usaqhubeka njengamanje stage kukhona unto encane awema sifikile kwamnandi sadansa sajuluka saba mazi phansi sadla ukotini kodwa kisona leso sikhathi ukuthi mina ngikushiye ngifane nezinye izingane ake ngiyobangena Ukhozi FM luhamba phambili.